Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala Sanibonani babukeli kusaseyilo champion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking awo amanyala kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwazi nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu uscore abe uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakazi abe nawo amanyala. Bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo sibeseke nathi sesiyanenekela zona zinjalo namhlanje ke Nkosi yami siyenekelwa mangingachithi isikhathi mangililanda udaba lolwesilenekelwayo ukwenzela ukuthi nani nizwele lona mathupha luyisima kanjena ke. Sanibonani eMafeking ngomama osasemncane unendodakazi eyodwa ubaba wayo saphila. Ngiza namanyala amahle abanye mhlawumbe bangawabona emabi kodwa ke ngagcina mina sengingasenankinga nawo. Indodakazi yami yathola umfana na16 yaqala ukuzenzela umathanda yagcina seyingasalala ekhaya mayibuya uyisa ishaye kodwa kube enhlanga zimuka nomoya iphinde futhi ngesonto elilandela iphinde yolala kulomfana. Uyise wangitshela wathi lo mfana lo ngizamdubula ikhanda ngoba phela lento ayenzayo ukungedelela. Ngabe sengimtshela ngithi hayi baba hlisa umoya ungabulali ingane yabantu ngoba phela wena uyobhalejele ithini esiyosala singenaye umvikeli ngoba njengoba sila ekhaya nje siphethwe uwe sinako uwe sivikelwa uwe impilo yethu ikhokhelwa uwe. Wathi baba mfazi ngiyafuna ukuhlangana naye lo mfana kangichazela ukuthi kungane gidinga umuzi wami ukugibela echanase ekhanda lami nelakho. Ngathi akho nkinga baba kodwa nje mawuza ngithembisa ukuthi angeke uzombulale ngizacela ukuthi sishiye isibhamu. Wabe sevuma ke wathi hayi isibhamu sosala. Nangempela ke sacela lo umntwana wethu ukuthi siyacela ukuthi usihlanganise neboyfriend yakho sizahamba uyifonele sihlangane nawe kwenze ukuthi sikhulume kwenze ukuthi lento yenu eniyenzayo niyenze ngendlela eright ngoba phela manje ngendlela enenza ngayo sizibona thina singahlonipheki sizibona thina ningasiboni ukuthi sisiciko sawapha amabhodwe. Wavuma undodakazi kanti mina ngazi ukuthi nje ngikhulumela nje uYesu seplanini yokuthi aphule lo mfana ikhanda. Hayi ke sivumelene vele sinobaba futhi ngimbonile ukuthi uzimisela ukuthi nangempela isibhamu ashiya sibese siyahamba. Ngalelo langa wayegqoke ipoloneke emnyama egqoke nejazi elide ligrey uzithandela ke izigqoko lezi amakotoyi wazifakela ikotoyi yakho baba. Sabe sesingena indlela ke na undodakazi wayifonela iboyfriend ukuthi mabahlangane. Yathi mayiqhamuka iboyfriend iza buqamama lapho ubaba wakhipha isibhamu wasibeka la ngemuva wasikhokha bese wasiphindisela enqulwini. Ngathi baba why ungashiyanga isibhamu ngoba phela sikhulumile ngesibhamu. Wathi mfazi yabona ke manje angisafuna umuntu ozongitshela lo mfana usengiyise kwanele. Yabona ke manje isikhathi sokuthi azibhadalele izono zakhe. Ngamcela ngathi baba ngiyacela ngicela ukuthi ungamlimaza umfana abantu wathula. Ngabe sengibona ukuthi ayibhemile lana ubaba ngasayenza into embi kodwa ke
Ngizazama ukuthi mangikhuluma nomfana ngimqoqe akwazi ukuthi naye aqoqa amazwi akhe angadeleli, ngoba once wanamazwi adelelayo uyombulala ngempela uyise walomntwana. Kwazise phela wayehamba indlela ezirongo kudala, kodwa-ke ngokuhlangana nami, ngokumakha kwami, wagcina umuntu oselungile osenza izinto ngendlela eqondile. Safika emfaneni. Masifika emfaneni, umfana afika abulise nje ngenhlonipho, sanibonani baba nomama. Ngiyacabanga ukuthi njengoba ngibona nina bengifonelwe yinkosazana yenu ithe sizobonana. Mase ngibona nina kusho kona ukuthi beyifuna ukuthi ngizohlangana nani. Ngiyaxolisa ukuthi ngihlangane nani ngale ndlela, bekumele bangilindile kwaze kwaba isikhathi esiright ukuthi ngihlangane nani, sengiyocela yena unkosazana lo wenu. Ngiyabonga kunina ngokungizalela imbali. Ngixolise futhi ngokunithulela lamazwi, ngoba bengingamele ukuthi nginithulela lamazwi ngaphandle kwento ebambekayo engiyiphethe. Ngayizwe ijubajuba inhliziyo yami, ngathi akwazi wakhuluma kahle umfana. Wabe sebuza-ke ubaba ukuthi, wena mfana uhloseni? Why ingane yami seyingasalala ekhaya, seyilala iya kuwe noma ngiyikhuza isangilaleli? Wathi, baba ngiqondile ukunidelela, njengoba nje ezazolala kimi ayona into engize ngiyihlosile le ukuthi azolala kimi. Sizeke sihlangene ngenxa yokuzwana kwamagazi ethu nokuthandana kwethu, sigcine sesispenda isikhathi esiningi sithuke sekusebusuku. Mangithi ngiyamphelezela athi angeke azakwazi yena ukuthi agoduka abe safe, mina ngibe sengibuya sengiyi-1. Wathi if izigebengu ziyangibamba ngibe ngingamncenga, kucaca ukuthi uthando lwakhe liyangehlula. Mali ngehlula kanjalo uthando lwakhe, ngigcine nami sengimvumela ukuthi alale, ngibe sengimkhapha ngakusasa. Angikaze ngathola ithuba lokuzixolisela kunina. Namhlanje ngiyabonga ukuthi nizile nayo ndodakazi, ngalithola ithuba lokuthi ngizixolisele. Ngiyaxolisa abantu abadala shwele. Washeshona phansi eguqa ngedolo umfana. Ubaba isandla sakhe sasisondele la enqolweni, ngazibona izandla zakhe zibuya ngaphambili ezisonga, ngasho ngathi umfana umthambisile. Wathi, baba angikwazi, ngiyavuma, kodwa njengoba songazi ngiyacela ukwenza isithembiso kuwena sokuthi indodakazi yakho ngizoyinakekela. Sisasebancane futhi nami angifuni ukusheshe ngiyiyekise isikole sishade, kodwa ngizacela nje ukuthi ungivumele ngiyilinde iziqede isikole, nami ngiqede isikole, sifeza amaphupho ethu, ngibese sengiyasondela kunina ngokusemthethweni. Ngiyayithanda ingane yenu, ngiyayithanda kakhulu, and ubehleze ngitshela ukuthi mawungase uhlangane nami ungangenza into embi, mhlawumbe ungangibulala nokungibulala, kodwa-ke ngingajabula baba mangingabulawa isandla sababa walowo engimthandayo. Ngingaphumula kamnandi ngoba ngazi ukuthi ngifele yena, ngoba iyona kuphela into engingayifela kulo mhlaba omagada ahlabayo. Baba ngiyayithanda ingane yakho. Washo eguquka ebheka ngakumina wathi, mama wangizalela inkosazana, wangizalela imbali. Ngiyabonga, sibusisekile isibeletho sakho. Ngiyacela ukuthi uqhubeke uzale kanjalo, ngoba phela ngiyabona ukuthi usasemusha, nisezaba nazo ezinye izingane. Ngancuma ngathi mntanami uzomphathe kahle. Wangibheka kabani ubaba, ngabe ngisho ngithi kodwa umfana useqedile, ngathi umphathe kahle, umnakekele. Ngiyacela ukuthi noma yini eniyenzayo ningamithisani. Wabe sengibamba khona lapho umfana wathi, mama angikamthinti, asikakenzi lutho. Wangitshela ukuthi usayintombi futhi-ke ngisezabuvikela umntombi bakhe. Ngiyophoxeka mengabe ngitshela ukuthi uyintombi kanti seke wazenza izinto nabanye abantu. Kodwa-ke mangibona wena ngiyathemba ukuthi wamfundisa isimilo, angeke azangiqambela amanga. Ngiyabonga mama. Sabe sesiqhubeka sesixoxa sazana nomfana, sesixoxa sesibheke ngasekhaya. Sawofika ekhaya ngashaya ibhodwe, ngaphaka kwadliwa kwabamnandi. Walala lapha ekhaya umfana ekamelweni likandodakazi. Sabe sesimnikeza imvume ke sinobaba ukuthi angafika noma inini.
Amanyala wona ngiyazi kodwa sasiwenzele ukuthi basaba ukumithisana ngoba phela mengabazi ukuthi la ekhaya uyaziwa futhi uvumelekile ukuthi angene noma inini uzazama ngawo konke okusemandleni ukuthi ahloniphe la ekhaya. Ngikhuluma nani nje sebashada sebekhulile nami sengikhulile manje. Bengithi ngizovela nalawo manyala mayibukeka kodwa agcine ngesiphetho esihle. Ngiyabonga. Siyabonga.